Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina-ke ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke mengabe usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke wenze kulungile-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje akukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizolokhu ngikulethela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ingakuphuthi lezo ndaba njengamanje ngabe ucindezela-ke ibhathini subscribe njengamanje-ke. Udaba kuleselona-ke namhlanje-ke lapha sonke-ke njengoba sonke sazi ukuthi-ke khona iqembu-ke laphana-ke elidumile-ke ma impela nje eli-trend-ayo nje laphana libizwa ngokuthi-ke iWawa West Gang selihluphe kakhulu-ke laphana-ke eNanda-ke laphana-ke emva kokuba kuvela-ke lokhu ukuthi-ke sekushone-ke laphana-ke umholi walo-ke laphana-ke ebulawa-ke ezaMkhwanazi-ke laphana ngenkathi-ke zitholana phezulu-ke ngenhlamvu-ke laphana kube sekukhulunywa-ke nomunye-ke erediyweni-ke laphana-ke washo-ke naye-ke lo munye-ke naye-ke oyi-Wawa West Gang washo ukuthi impela-ke baphila ngokubulala-ke laphana-ke abathetheleli nje uma-ke bekubamba inkunzi-ke bathatha into abayifunayo abakushiyi uphila-ke laphana-ke. Sekukhona-ke usisi-ke obesekhala-ke laphana-ke ohlala khona-ke eNanda-ke laphana-ke ubesebhalela-ke omunye-ke usisi onama-followers amaningi-ke laphana-ke wambhalela-ke wathi yena-ke ngoba umakhelwane wawa West uyasaba ukuthi-ke ayibhalele yena-ke wacela ukuthi-ke bamphostele-ke. Ubhale-ke wathi, wesisi unjani? Ngisaba ukukhomenta ngoba ngumakhelwane nabafana be-West. Bangena door to door la ba-collect-a imali yokuyophrinta iy'kibha ezino-General, munganayo baqoqa amafoni. Sengivele ngayi-res kungakamele ngoba hhayi bo kwaze kwashuba elokishini. Kusho-ke usisi-ke laphana-ke ohlala-ke eNanda-ke laphana ku-General-ke nguye-ke umholi-ke lo weWawa West-ke lo odutshulwe-ke ezikaMkhwanazi-ke laphana. Ngathi-ke kushubile-ke impela-ke eNanda-ke. Mina ngicela lapha usingene kuma-comment section-ke futhi uvo lwakho ukuthi nawe ucabangani-ke ngalo-ke udaba-ke lolu-ke bese wenze kulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali kumahhala nje kukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke liye khona uzokwazi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizolokhu ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli.